Bazalwane ekhaya, ngizama ukutranslate. Ithini ke? Ngingamushi indaba le, ngifuna ukunikeza abazalwane lento le engizwile ekuseni today on the 19. UJesu uyabuza ukuthi na, "Didn't I whip people for selling in the house of worshiping my Father? Didn't I command that you do and ask everything in my name?" UJesu ufuna ukuthi abantu bacele anything ngegama lakhe. Unga uma umfundisi or uma wena umzalwane, you are a Christian, uthandazela umuntu, ungamnikezi into azoyisebenzisa. Ungathi sebenzisa lamanzi, ungathi sebenzisa le oil, ungathi sebenzisa le candle if you are a child of God. Ungoba uJesu la, ngizwe kahle, that's why ngibhalile ne ukuthi ngingakhohlwa this morning. Uthi angishongo ukuthi anything enicelayo nicele ngegama lami na? That means uyasibonisa ukuthi anything esiyenza, siyenze ngegama lakhe, singasebenzisi izinto esithengiswayo, singathengiseli abantu izinto sithi lento lezokusiza. No, sizosizwa igama lika Jesu, sizosizwa futhi igazi lakhe, the name of Jesus and the blood of Jesus. So ngifuna ukukhuza abazalwane abathenga izinto emabandleni, ngoba ubaba lo, uma uJesu akhuluma naye, bekunomsindo. UJesu uzwile, wathi, "Umsindo wani lo?" Baba lo athi, "Umsindo wezinto engizithengisayo esontweni." So that means uyathengisa esontweni. So uJesu uyabuza ukuthi ezwini lami ngitheni? Angishongo ukuthi abantu bangathengisi na? Azange mina ngishaye abantu na? Mina Jesu angithi ngibashayile abantu esontweni, ngabashaya ngimvubu in the Bible, in the Bible, in the New Testament, ukuthi why bathengisa esontweni. So uyabuza la, ubuza lo baba ukuthi azange ngishaye abantu na for ukuthengisa esontweni na? That means ukhuza abafundisi bonke abathengisa ukuthi esontweni akuthengiswa, kuyashumayezwa. Abantu bayashumayezwa izwi likaNkuluNkulu ukuthi baphenduke and then bayazi iqiniso, baboniswe indlela eya ezulwini and then bakhuzwe. You rebuke sin, you teach people how to walk with Jesus, how to serve the Lord, how to worship the Lord, how to be righteous and how to live a holy life, because holiness is what required to enter the gates of heaven. So uJesu ubuza umfundisi lo, ubaba lo, uthi, "Am I the God of Vaseline?" Umbuzile. Yo. Mina bengithulile, bengiphethe incwadi le and mina ngime ngapha yena ume ngale, angikhulu ukubona ubuso bakhe, bathi ubaba. So ke mina bengiphethe incwadi le, isengathi mina ngizokhuluma imessage abo, isengathi mina ngizobuzwa nami ngiphendule, kodwa mina zange ngikhulume. Just like ecourt lapha eJoburg, asikhulumanga ngithi. So nalapha ezulwini bekubuzwa lo oyumfundisi lo, wobaba. Uyambuza uJesu, uthi, "Am I the God of Vaseline, water and anointing oil?" Uyambuza uthi, "Am I?" Kusho ukuthi lezi zinto lezi ziyathengiswa ebandleni lalo baba lo, umfundisi lo. So uJesu uyabuza ukuthi, "Am I the God of Vaseline? Am I the God of Vaseline and water and anointing oil?" Ubuza lo baba. "Why are you misleading my children?" Uyambuza uNkulunkulu. Mina bengithulile court eJoburg, nala ezulwini bengithulile, kodwa bengiphethe incwadi le yami. So uJesu uyambuza ukuthi, "Why are you misleading my children?" Kusho ukuthi bathengisa izinto, they are misleading the children of the Lord. UJesu uthi abantu bacele izinto ngegama lakhe nangegazi lakhe, bona bathengi, abafundisi bathengisela abantu. So ke lana kukhuzwa lo mfundisi lo, and umfundisi lo ubaba. All right, so uJesu uyabuza uthi, "Do you love me?" Uyambuza uthi, "Do you love me?" Ivoice iphuma lapha esitulweni la kune light khona, uJesu ahlezi khona. Uyabuza uLord uJesu uthi, "Do you love me?" And ubuza kahle with a cool voice, "Do you love me?" Ubaba lo waphendula wathi, "Yes Lord, we love you." Akasho ukuthi "I love you", uthe, "We love you." Ngasikhathi lesi athi, "We love you," wagcwala abantu esayidini lakhe lo baba, kwagcwala abantu abaningi. Mangithi ngiyabheka, sekugcwele abantu abaningi. Mangithi ngiyabheka, bonke la banamakhorolo, amakholoro, amakholoro. Yeah, Kwabafundisi, kholoro, yeah. Kholoro, yes, ngoba uthi, "Yes Lord, we love you." Ngalesikhathi athi, "We love you," kwagcwala abantu spiritual and ngabona ukuthi wo aba, these people are the pastors, abafundisi, because uthe, "We love you." By the time athi "we", bekayi-one isikhathi akhuluma, but makathi, "We love you," baba baningi, sikugcwele abobaba, sikugcwele abomama, kodwa bonke bafaka amakholoro. That means bonke labafundisi la bathengisa amabandleni wabo. Yes, then ke bavela sebabaningi manje. It is no longer one man. Ubaba lo wathi, "Yes Lord, we love you." Then bagcwala, ngabona ukuthi, oh, njengoba bagcwele and bonke bafaka amakhololo, akusindaba ukuthi laba sonta khona bafaka amakhololo. No, abafaka amakhololo. The Lord is showing me ngalamakhololo ukuthi abafundisi labantu. So uJesu yena ufaka, ubafaka amakhololo for mina to understand ukuthi labantu akusiyabazalwane nje, they are the leaders, abafundisi. So ngabona amakhololo ke. So uJesu uthi, utheni la? So uJesu athi, "If you love me, why do you take me, why do you take my servant to court when I sent them to warn you?" Sekabuza abantu la abagcwele manje. It was one man, manje sekababuza bonke. That means abafundisi bamanga bonke abathengisa izinto emabandleni. Bekumfundisi ayi-one, manje sebagcwele. It's like a class esikolweni, sebagcwele labafundi, bame esayidini nalo and bame isingathi ba-squeeze. Bampintshe. Yes. So uJesu wabuza ukuthi, "If you love me, why do you take my servant to court when I sent them to warn you? You are teaching others." UJesu lo uthi, "You are teaching others, but you don't want me to teach you my ways." Sekakhuluma nabo bonke and spiritually makakhuluma nabo bonke, so sengiyabona ukuthi, oh, bagcwele manje. So spiritual, uJesu uyangibonisa ukuthi baningi abazalwane abazolwisana nami uma ngikhuluma njengamanje, ngiphane ngama message. Kunabafundisi abaningi aba don't they don't understand Enigma and they don't love him. So manje uJesu uyangibonisa ukuthi baningi Enigma abantu abalwisana nawe. So iqale kumuntu ayi-one, ngithi. So uJesu uyangibonisa ukuthi baningi abafundisi abazolwa nawe and sebaqalile ukulwa nawe, angithi wabo. So lo okumukise ecourt, kodwa uJesu ungibonisa ukuthi baningi, it's a company, kodwa abayazanga, kodwa baningi abazalwane babafundisi amabandla lo wonke engikhulume ngawo. So uJesu babeke one place, wangibonisa ukuthi baningi abantu abazoku-accuse Enigma, angithi yabo. So ke mina ngithulile, uJesu ubuza bona bonke, kodwa I know ukuthi ukhuluma nalo ayi-one, kodwa sengiyabona ukuthi baningi abafundisi abazolwisana nami ngale message uNkulunkulu angithume ngayo. So ngifuna ukunitshela bafundisi, before nizolwisana nami, i-message akuseyami. I-message ephuma kuJesu, inkosi yamakhosi. Uyanithanda, uyanikhuza, ufuna ukuthi nize kuye, ngoba ezihogweni kugcwele abafundisi bayakhala and they say, "We didn't know this is wrong, we didn't know this is wrong." UJesu uyabatshela ukuthi it is finished, it is finished, it is done, kuphelile. So bakhalela into eyi-one. That's why akhuza laba abaphilayo ukuthi baphenduke. Ningizwa kahle bazalwane? So uma uJesu athume umuntu, athume umntwana wakhe ukuthi azokukhuza, ningangimukisi ecourt bazalwane, ngoba manje nifuna ukuthi mina ngisabe ukuyenza intando kaNkuluNkulu. No, it should not be like that. UNkulunkulu ukhuza abantu abathandayo. So nina nifuna ukuthi nibone ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Masiguqeni, sithandaze ukuthi uNkulunkulu asixolele. That is what we must do, you see. So uJesu ungibonisa ukuthi baningi abafundisi abazolwisana nami. So uthi njengoba balwisana nami, balwisana naye. That's why ababuza athi, "If you love me, why nimukisa my servant to court?" Usho kanjani. Yes, "You don't want me to teach you my ways." Usho kanjalo uJesu. Uthi ukhuluma nale group, uthi, "Your ancestors took my prophets to court and punished them. You are doing the same today." Ukhuluma nale bandla le ukuthi dala le abaprofet bakudala beba accuser abantu bakudala, beba accuse ama prophet bakaNkulunkulu. So uyasho uNkulunkulu ukuthi nani today you are doing the same le kathi yenziwa in the time of Israel. So mina ngilalele ke, ngiphethe lencwadi, ingathi nami ngiready, ngizokhuluma. So ke azange ngikhulume, uJesu bekakhuluma nalabantu laba. So uJesu uthi, "You are doing the same today. You don't uthi, "You don't know me and you don't know my voice. Why are you taking me to court?" Uyababuza. Akashongo ukuthi why nimukisa uEnigma, uthi, "Why are you taking me?" Ubuza labo ukuthi why bamukisa yena ecourt uJesu, angithi? Ubuza igroup le yabafundisi ukuthi why bamukisa ecourt yena. Akashongo ukuthi why nimukisa uEnigma. No, akashongo kanjani. Uthi, "Why are you taking me to court?" Ubuza le group le yabafundisi. Then uthi, okay, makababuza ukuthi, "Why are you taking me to court?" Ngabona ingilozi zingena, ingilozi enye ingene on the right, enye yangena ngaku left, baphethe amavascom basin. Vascom ingilozi ize on the right, enye yeza on the left. Akunamnyango ne, kodwa bavelile, so bavela nje baza ngaphambili. Lo uphethe ibasin bascom nalo uphethe ibascom igcwele imali. Bayifika, bafika bayibeka phambi kwethu. Mina ngime lapha, laba bame ngale. Amabascom wabekwa lapha phambili, agcwele imali. So le mali le the angels, they dropped down the money and banyamalala futhi, kodwa balethe imali. So le mali le ebayibeke la phambi kwethu yaqala yakhuluma imali. Mayikhuluma imali le, iyathandaza njengabazalwane mabathandaza, kuthandaza imali. Imali yakhuluma, imali yakhuluma. Manje mina ngimila ngithi imali uma lokhu ikhuluma spiritually, ngabona ukuthi akukhuluma imali, kukhuluma abanikazi bale mali le. That means imali le, uJesu uyangibonisa ukuthi iphuma kubazalwane. Abazalwane banikelile ngale mali le, so banikelile, balokhu bakhala, balokhu bathandaza. That's why le mali le iyakhala. Then ke uJesu wakhuluma athi, "Angithi nithi nifuna ama cost? So nayi ke imali eniyifunayo, iphuma kubazalwane and imali le iyathandaza." That means abazalwane abakhiphe nemali, bayikhiphe balokhu bathandaza, "Lord, let your will be done. Lord, every knee shall bow," because bekukhuluma imali bethandaza. So uJesu mina ongibonisile ukuthi le mali le njengoba ithandaza, ilethe by the angels ngamavascom iTunes, kuthandaza abazalwane, abanikazi bale mali le.